In the Bankulu. Inkonzo yesabatha lasekuseni siyiphathela umfundisi uGumede wasemsini enkandla inkosi Mbusisi. In the Bankulu. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibenhle wabangcwele. Nkosi yamakhosi ngicela ubaba umvangeli uNtuli wakithi angelekelele ngomthandazo. Amen. Isandulelo sehlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo ezukulwane. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Balele Nkosi masiqoqe isithandaze. Amen. In the Bankulu. Manazaretha ayingcwele. Ngithunyiwe izwi lasezulwini. Ukuma phakathi komkhandlu omkhulu kangaka wabangcwele. Ngiyacela kuNkulunkulu wasephakameni okuyena ungithumile ukuba ukuma kwami phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu kungabi isinengiso, kungabi ukwaliwa ngokuba uNkulunkulu efuna ukwesula igama lami encwadini yabangcwele. Bantu abahle basezulwini, ukuthunywa kwalapha ekhaya ngihlale ngikwesaba njalo ngoba ngingazi noma ngizokwenza khona yena uNkulunkulu angithume khona. Ukhona ingoma yalapha ekuphakameni ethi Thixo ulilanga lethu khanya phezu kwethu sonke. Ithi indlela zakho kayiqedwa zokuthanda kwakho umuntu. Ngithi ke mina bantwana benkosi zinjalo futhi indlela zokwaliwa ushembe kayiqedwa. Ushembe unendlela eziningi zokwala umuntu njengoba enendlela eziningi zokuthanda umuntu. Uma uthunywa ke lo msebenzi kaNkulunkulu ungekuthathe ukuthi uyathandwa. Ngoba kungenzeka ukuthi ukuthunywa kwami ngizofika lapha ngikhulume ushembe angangithumile ukuba ngokukhuluma bese liyesulwa igama lami uma kambe belilotshiwe. Yengisho njalo bantwana benkosi ngithi ukufika kulombhobho sengathi singekuthathe njengenhlahla, singakujabuleli futhi ngoba kungenzeka usufikile kulombhobho ungakwenzi ushembe athe wozokwenza khona ebese liyesulwa igama lakho, kanti uNkulunkulu wenze ngabo bevele efuna khona ukuthi lesulwe. Ngicela ke uNkulunkulu omkhulu wasephakameni owangilanda emazweni akithi ukuma kwami phakathi kwabangcwele lingesulwe igama lami encwadini yabantwana bakhe. Ngikhulume lokho uNkulunkulu wasephakameni athanda uba ngukhuluma. Ngikhulume lokho okuzoba ukuphila kubantwana bakaShembe njengoba bengaka nje bazofuna ukuphila. Ngingalikhuluma elibulalayo ngoba angikwazi labantu mina ukubavusa. Munye onezwi angalikhuluma noma ngabe linjani noma ngabe liyababa kodwa lizwakala elimnandi uma liphume emlonyeni wakhe, uShembe kuphela. uShembe unamandla obasibulale sonke lapha kanye kanye. Unamandla futhi okusivusa ngeminithi kanye kanye. Kodwa uma nibulawa yimi anginawo mina amandla okunivusa.
unamandla yena ukusibulala, unamandla yena ukusivusa. Unezwe hlale limnandi njalo la. Alikhe lakhe libabayo. Alikhe lakhe lilumelayo nelizwakala kabi endlebeni zomuntu uma liphuma emlonyeni wakhe. Kodwa mina kulawe ngizowabeka lapha, mhlambe lingakhona libabayo lizwakala ukuthi liyababa leli. Ngiyayicelela ke uNkulunkulu wasephakameni ukuba ngingalikhulume libabayo. Ngingaboni labantwana bakaShembe abalapha. Ngoba abezile kimi beze kuye. Kwakuye ukuthi uma kuyilezi inkonzo zoJulayi sasiyayiziphatha amabhuku namapeni sizobhala inkonzo. Ngoba elokuqala isabatho ozolifika ezweni lakini uzawuthi umshumayeli inkonzo ngeyofakaza kade bese emhlanganweni. Sekufanele usho ukuthi ubukhona uJulayi inkonzo liphethe umfundisi ubani, umshumayeli ubani, ukhulume wathi. Yayingabikho inkonzo yokuphikelana. Yayingabikho inkonzo ophuma ungazi ukuthi ngothi ngizweni. Ngoba ngaleso sikhathi bingekho inkonzo ukuthi uma ngixabene noNdlovu ngothi ngathola umbhobho ebese ngima ngaye lapha embhobheni. Bengikhuluma indaba kaShembe kuphela ngoba ngithunywa indaba kaShembe. Hayi ezothinta uNdlovu ngoba uNdlovu akanazulu. Nama nginali izulu likaNdlovu. Uma sengimina lapha uNkulunkulu kuhlagudluze nesitha samba sibe singami phambi kwami. Ngoba uma sike sama phambi kwami ngizoyeka inkonzo ngikhulume ngesitha sami. Kanti kuthiwe lapha ngizokhuluma ngenkonzo, ngikhuluma indaba kaShembe. Nkosi yezulu nomhlaba ngiyayincengela uNkulunkulu omkhulu wasephakameni. Ingabakhiphi obabamkhulu bami abakubona ngokuma kwami lapha Nkosi. Ngikhulume ngazi ukuthi ngikhuluma kuphi naphambi kwabantu. Ngoba abantwana benkosi kuhle nakho lokho ukuthi sikhulume sazi ukuthi sisebungcweleni. Sizena abantu esithe bazobona ubungcwele, kukhona ubungcwele. Babufica ubungcwele buseyilimini zethu. Basibona ukuthi sihlezi nobungcwele. Bezwe noma sikhuluma ukuthi kukhuluma abantu abangcwele. Abahlala nobungcwele ngoba ilimi zabo isokekile. Ngiyacela abantwana abahle basezulwini bangedlule emavesini amabili engomeni amashumi ayisikhombisa ananye 71. Nazaretha ayingcwele Shembe angimbonanga mina, angimazanga. uShembe wabonwa indoda eyabamkhulu wami eyayingazange imbone enyameni iphila, yambona isifile. Yayingazange beyikholwa nakwezinye inkonzo. Kwakuyindoda nje kube kuhle hlala ukukhumbula ukuthi wafika kanjani lapha ekhaya. Kubaluleke kakhulu lokho. Ungakhohlwa umlando ukuza kwakho lapha ekhaya. Ngoba iwona oyovuselela uNembeza ukuthi konje ngafika kanjani la. Ubaba mkhulu wami wayengamazi uShembe, engazange ambone. Kodwa kwenzeka isimangaliso. Ubaba mkhulu wabuya eswahamba emhlabeni ngosizo lwaluphakathi komuzi wakhe. Omama bengabathola abantwana.
wayesefika uShembe ubaba mkhulu kwelizayo okuthi unembenge yezinto zonke. Ubaba mkhulu wami waye wakhuluma enkosikazini yaselangeni uMasabela. Wathi inkosikazi ngisize ungiyele emzini wami uyokhulekela abakoti abantwana ngaba batholi. Wayelela uMasabela ethi uyaphupha. Yayisibuza lenkosikazi ukuthi baba ubani wena naye yayisizisho le ndoda. Pho baba ngiyahamba kanjani uma ngiya emzini wakho ngoba kangikwazi khona. Wathi mntanami uvuka ugibela ibhasi eShowe. Wehle esangweni esibhedlela ufika ufuna ugumede lapho oshayela amatekisi. Ogama lakhe uSibanibani. Wayesho ubaba wami shayela amatekisi lapha eShowe kusekhona amaValiant. Uyibona amatekisi ayethutha abantu. Waye umuntu owayedumileke ubaba ngoba umuntu wayenomoya wokuthanda abantu. Uma uthatha umuntu noma engalazi itheku kuthiwa womnikeza ugumede. Uma umnikeza ihouse number uyambeka emlazi uma emlazi ambeke emnyango. Wayeseduma ke saziwa kakhulu baba ngalolu luthando lesiye sokuphatha abantu. Yavuka lenkosikazi axoxela umyeni wayo uMhlongo yathi uMhlongo athi ebusuku kufika umuntu okanje kanje. Wathi uMhlongo awu ngiyamazi lo muntu ngiyengizwe ngendoda opha umphuthazi eyinduna yenkosi yakwaBiyela ukhulwini kaNonzana. Hamba Masabela uyeshowe uyofuna lo muntu. Wayesegibela ibhasi uMasabela ephikelele eShowe. Wafike wehle sango nesibhedlela wafika kwamthola ubaba emotini eyiValiant owayehlele kuyo. Walubeka lolu daba. Ngifuselela unembeza wami bantwana benkosi ukuthi ninakhohlwa ukuthi ukuze ngibone lo Shembe ngambona kanjani. Wayesethi ubaba awu impela mama ubaba wami lokuthumileyo yimi lowo engizela ingane yodwa yomfana ayiselayo. Nomnewethu unengane yodwa yomfana kayelenywe. Wathi ke mntanami ngilayela indlela ekhaya kwakho. Wayesemlayela ubaba lo mama. Wayesethumele ekhaya ukuthi nihlale nilinde khona unkosikazi azofika lapho kukhona izwa nilethileyo. Wathi uma lenkosikazi isilungisela lolu hambo eyayingalwazi izohamba intaba engazazi abantwana benkosi. Ithi kwase sifika uShembe kuyo. Wathi yabona ke Masabela lo mzoya kuwo. Wathi ubolila. Uma ufika khona ufike ukukhulekele bonke abantu abagulayo ngengoma yabagulayo. Wathi kodwa kunenkosikazi yodwa uma ikhulekela abantu abanye oyikhulekela yodwa. Ngengoma yayo ewu25 ehlabelelweni. Ethi inkosi yami ke lithemba lami nakho unguqe phambi kwakho. Woza ke mntanami wami kwelisa ngethemba. Wasekhuluma uShembe uMasabela. Yasisuka lenkosikazi sihamba. Yayinqamula izinkalo abantwana benkosi suka kwesakwaShanga. Shona phansi enhlisa idonsa izinkalo phikelele emvuzane yoyela umvuzane. Yathi mayiphakathi nentaba yakwaZulu. Ithi kwamemezizwe phezulu emkhathathi Masabela guqa phansi kwalo muntu umedluli. Thandaza. Yayisiguqana inkosikazi sithandaza. Yayisikhupha idondo bala phezulu emzini yakwaSibiya. Yayisibuza yathi batabe ngifuna umuzwa kwaNqwaba. Base beyilayela bathi qhubeka mama kusekude kakhulu. Yayisifika lenkosikazi bantwana abahle basezulwini. Yayingena igudla umuzi yayingangena enhla komuzi lenkosikazi. Yayawungena esangweni njengomakoti. Yathi mayiphakathi negceke beyingenisa endlini omama. Yathi bathi abami kangeni kwenye indlu ngene endlini yangenhla kuphela. Kusekhona ogogo lapha ekhaya baphelele. Baneyinkonzo umuzwe inkonzo lo. Esingena lenkosikazi lapha endlini. Masabela kumuzwa ngephimbo mase efikile bengangena afika adla indaba noma nikezwe ithi ube fika hlabela athandaze eqala ngaphambi ukuthi sawubona kuyo. Yathi mayisingene lenkosikazi esihlabelele ingoma yesine ethiza namuhla iza ngamandla. Ithi kwamemezisi phezulu emshabela hayi Masabela kufiye uyela ekhaya leyo ngoma. Hlabelele ingoma ye10. Yayisihumba lenkosikazi lengoma ivunyelwa umuntu ayaziwa umuntu lengoma la ekhaya.
yaze yayiqeda yayisiyendlala indaba ehamba ngayo bathi ugogo soke sibona babu intombi yasebukhosini kugogo ungafakwa kakhulukazi yedidwa ukuthi umyeni wayamazi uhambe ngamazi ushembe ufihlangane iphi nalo shembe yayisibeka lenkosikazi bantwana bahle lendaba isibakhulekela labo mama isimkhulekela umama wami ngale ngoma ka25 yedwa yathi mntanami uNkulunkulu kukhethile awuzile manje ungakudla ukudla okushisayo ngesabatha ukulinde ungawaphuza amahewu ngoba uNkulunkulu ukhethe wena ukubona ukuthi kuzakwenzelani wengaphuza uma mthatho wewaphuza amahewu kwaba enkulu inkinga ukucisha umlilo ngesabatha ngoba ngibaswa kulungisa la ekhaya khona amaluthela kukhona amagospel kukhona amaroma kukhona yonke inhlobo lapha egcini kukhona iyoni khona bakwamoya ayikho le ndaba kaShembe la ekhaya yathi lenkosikazi batabama uNkulunkulu engimkhonza abayikhuluma inkohlisi yathi uma nikwenzile nguthunyweyo magazi uzoyithola ingane wayeselinda umama esewayeka amahewu wakucisha umlilo ngesabatha kazabasa elinye ilanga yayisifika lenkosikazi yaselangeni isiqweli injabulo ijabula ichichima yathi mntanami ulinde kahle yathi sikhishiwe ingane yakhe ezulwini uthe umuntu masabela bheka phezulu uthi ngibona ibhanoyi wathi umuntu lebhalo lihamba nengane kaMagazu isikhishiwe ngeyontombazane igama lawo Nhlahlane Siphiwe ayibongwe inkosi yasophakameni wayithola umama intombi engelamayo umasabela engaphuphi Shembe wayekhuma naye emilelane balele wengaphuphi umasabela wayithola umama intombi elama mina wathi uanti wegane kwami wathi igama layo uSamathile wayiqamba ugogo wathi ugcwalisile inkosi ugcwalisile likushiya ikhona lapha ngemuva ehluleni omdala umama owayezele umbhuti omdala ongaphambili kwami okuyena wayesehlale kakhulu naye yathi lenkosikazi batabami akekho lapha ekhaya obuya khona ingane ngoba inyanga la ekhaya kuthiwe uShembe kuphela ofuna ingane kahamba uShembe base benamathela kwafika lenkosikazi mhlayilethi ingane kaMamdala yathi Mashandu isikhishiwe ingane yakhe ezulwini uthe uShembe igama la uThabane lenye umandla akhe uthi uthola umfana ilapha ngemuva komshumayeli ayibongwe inkosi nifuna sithini bantwana bakaShembe sikhuluma ngawe ukuthi ngiyakwenyanya noma uyangenyanya ngiyeke indaba kaShembe ingaka bayithola umama omdala insizwa nazi lapha ngemuva komshumayeli ethempelini laseMbali kithi eyezwi likaShembe owesithathu umama wathola intombi eyafika negama lawo nayo wathi uzothola intombi igama lawo uthulisiwe ikhona igama kwaMthetho kwaThembelizayo Pho sifunani bantwana abahle basesizini ngoba sayibona isikamlisande emazweni akithi yini uma ngalibala ukukhuluma ngendaba yakho uthi uyangenyanya ngeke ungithande vese ngoba ngisiyona imali asikhohlwe nje indaba ukuthi asithandani into enhle kubantu imali kuphela ethandwa abantu bonke ngisho isilima siyayazi imali ngisho isilima siyayithanda imali uhlala lwayazi imali encane ingane yayazi imali nanso kuthandwa abantu bonke ekuthandwa abantu bonke masulibala indaba yabantu khuluma indaba kaShembe bantwana bahle basezulwini yayisenaba le ndaba phakathi komuzi basebeyigona omama ingane baqala bathogogo hayikhona bebengakahlali bevele ezodlala uMagazi bevele ezodlala uMashaka ayikho lento yayisifika lenkosikazi ngelinye ilanga yathi batabami namhlanje na uthi uShembe wathi gijima amasabela uhambe kwaQabe uyobona uGumede yahlulela inkonzo emzini wakhe wathi kosala inkonzo benye uthi umasabela ngibone sengilapha egcekeni ngabona kumuntu esona begqoka ingubo emhlophe phethu ubhoko uthi beqhama ngaphi inkonzo kwesikhulu isandla
zishaya igubhe ey'ncane akhombe ngomunwe athi iziyongena odongeni uthi uqhamuka abashaya izandla iyongena odongeni uthi uqhamuka yonke inhlobo yembala engayazi lathi izwa ikaqhamuka inkonzo uGumede ayifuna kulo muzi busha emzini wey'nkonzo tshela ogogo masabona bengene ndaba athi gogo wemntungantombi ngizoke ngibone ekwabona ey'nkulu sayifunga phela intombi zaqala wahle kwinsini nje ukuthi izokwenzeka kanjani ithi le nkosikazi bantu basezulwini ithi tata bami ithi ngithe egcineni lathi izwi phezulu emkhathini athi masabela athi kuze ugcina manje inkonzo uma le nkonzo ingengena lapha ekhaya kuba yikho inkonzo uGumede ayifuna phakathi kwalo muzi uthi lezi imvume zingakaqhamuki ithi le nkosikazi ngabona kuqhamuka amahlobolo uthi kwaqhamuka intaba yepheza ngemumva ithe ngqwi nansuka kwaqhamuka amakhosikazi uthi lo muntu wasesuke segiya engena ngaphakathi egcekeni uthi ngibone phakathi esibayeni kuvuka abafileyo bevela ngey'nkalo behalalisa bethi amen bingcwele lathi nansi inkosi uGumede ayifuna phakathi komzi wakhe ayibonge inkosi yasophakameni ubona ngalethe ingcwele kuyahlupha uba kuphile emhlabeni into esinayo ayikho ndawo into esishibhisayo siyenze bewuship line awuthi gogo ngizoke ngibona wehlobo zami enkosini zaphela zonke lezi inkonzo baqhamuka ngaphandle abantu bathi kwaqhabe kufika uShembe kwatholakala ingane ake ngiyekhona nami beza khona bafika bayithola ingane ayibongwe inkosi abagula abasinda zaphela zonke inkonzo namhlanje uShembe yethu ubhongoza ayibongwe inkosi uma uyezweni lakithi nakuyakithi imndeni nje mina engidlala uqhobeni nabangakholwa njoba kuJulayi nabahlabi bathi asichithe igazi ngoJulayi kuze kuya baye emhlanganweni mina kwami umndeni angisenawo umndeni obasa ngesabatha uhlaba ithebe ngesabatha ayibongwe inkosi ngoba inkonzo yemuko laphansi othulini lomhlaba ayizange ibe inkonzo yami kodwa abantu basezulwini ngiyafisa ukwedlula kule ndaba ukuthi lelizwi likaShembe ungacabanga ukuthi uma uShembe kulandile phakathi komndeni kuyoba ushukelwa kube mnandi kuyoba kubi bakuhlukumeze kufuneka isibindi sabambelela kuShembe umethembe noma kunjalo uhlukumezeka liphathe kahle wena igama likaShembe ngoba bayakulandela beze emva kwakho kodwa uma ubashaya ngeke bakulandele ngoba kawukhona ngeke bakulandele abangathi uma bekulisa ubuzulwa kuqa phansi ngoba wena lapho nizokhonzela imndeni yakini imndeni yakini izokulwela imndeni yakini izoba ngakuwe phatha kahle igama likaShembe ezweni lakini uliphathe kahle emndenini wakho lapho uhlala khona inhle inkonzo yomuntu ungekhaya kuqala ndibili ungesontweni Shumayela phethe inkonzo lapha mhlaka umqukelo khuzana yengane wathi bantu abami niqandula kube kuhle lapha empuphi kodwa kube kuhle ukuthi indaba inhle nasekhaya imbi ingane enhle esontweni kanti ekhaya kugezwa izandla athi umzali hawu ngitshela ngosibanibani nakithi akube njalo sibadala singane ayilunge ekhaya inkonzo oqala ndibe izobanhle esontweni ayibenhle inkonzo kumuntu emndenini wakhe lapha ehlezi khona nasezweni lakubo athi noma esegcotshiwe bathi bakuba impela ufanele bagcotshe ngoba siyamazi ukuthi uyilikhona namhlanje umuntu ugcotsha babuze bathi akufanele segcotshiwe awukanti kwaShembe kunjani ngoba inkonzo yonakele emuva ibenhle lapha ekhaya babuza abantu bathi nosibanibani usegcotshiwe kanti kwaShembe ugcotsha umuntu uma enjani ngoba inkonzo yonile emndenini inkonzo yonile ezweni lakini waliphatha kabi igama likaShembe kanti uma uyiphethe kahle le nkonzo phakathi komndeni noma ngabe uyakuhlukumeza kuyogcina uShembe
Yafika umuntu lapha esontweni simuzwe qandule ehlabelele shumayele sina ebesethwa athiwe uthi uyahleka emva kuthiwa hawu nosibani bani impela usezwagcubuthu impela kanti kwashenda kunjani sambone emhlabeni kanti inkonzo yonile emva kanti inkonzo yonakele emva ushaya amakhala ngemvuthu usibani bani uyongena ngene nami ngoba inkonzo yonile emndenini uma uyibambe kahle inkonzo kwashenda emndeni noma ngabe wedwa benza bonke balandela wena bonke namhlanje kwakithi umndeni akekho umuntu ongangani incane ngengaka ngoba ngaliphatha kahle igama likaShembe kodwa ayikho inhlambe engazange ngithukwe ngayo ngathi inkosi uma kwaqhamuke kuwe lokho ngeke benze lutho ngizawuhlala ngikhona namanje ngikhona namhlanje ngikhulekelwa ngobaba bathi baba kimi kusho baba ngaliphatha kahle igama likaShembe emndenini liphathe kahle na liphathe kahle na ngithandile le nkonzo ebeluleka ethi batabami balini bahle emakhaya emndenini yenu nibe bahle kubazali benu nibe bahle emathempeleni yenu ebese mabahle lapha ekhaya ebuhleni hayi have kwingozi umuntu ongaphathwa ajaha ukuphatha uyametha ukuselapha usephethe ade ngaphethwe yena usenza uthini kubantu akaphatheki noma esegotshiwe ngoba inkonzo yonehla ilapha emva uyona inkonzo ehleze emumva ethi yini yona umshumayeli yini yona umvangeli yini yona umfundisi uma sekuthuse simakhotha nokusegotshiwe yena engazange aphathwe noma esegotshiwe uma engaphathwanga kuyashuka ukuthi akaphathwanga lo ayilunge ekhaya inkonzo abantu abasha kubazali benu emathempeleni enu niye ungaphathwa emathempeleni yenisho njalo mina lapha eThekwini ensizweni ngithi wenhla futhi singayenza yonke imisebenzi kodwa uma ukhohlwa emva lapho uqhamuka khona uphandle emadolobheni lapha yihlathi lokuqasha la kuqashe khona abantu baphathwe bashumayele baze bagcotshwe bangasonto emakhaya bangasonto emakhaya ufika mhla esefile ebese kuthiwa nangu umnqwabeni bashumayeli basekhaya bephethwe eThekwini kodwa bephethwe eGoli uthi uyambiza ekhaya uthi hayibo siyakha nangu umuzi kaShembe athi mina ngisonto eThekwini mina ngiphethwe eGoli mina ngeke ngibatshele lapha eThekwini kwamashu ukuthi wayensizwe singayenza imisebenzi kaShembe emihle ngoba senzela uShembe kodwa hamba ekhaya ke uphathe umshumeli wakho ngoba kuzofika ukufa uhambe ekhaya kumshumeli wakho sebaphatha bese sithi abethu owakini mhlayise ngakini uma esesithona sithi umshumeli osemkolisa ungcwaba bese fika nje ugodo wena ongalwazi uthi uyabuka lo muntu angazi ngembona somadala eJudea uzokhuluma uthini ngalo muntu angamazi bephethe eThekwini ubephethwe eGoli athi umshumayeli yini into engazi lutho lena mina ngiphethwe izingcwenga mina abantu abafundileyo hayi lezi iqhaza kuvula inkonzo lapho shumela qandula umuntu ubona enanti ikhona kubo alinamshumela lamvakela namfundisa ezweni lakubo umhlambi kazelusile senze ngaba inkosi inyanga yezulu uma sebephendukile abantu lapha ezweni lakithi omama sekuyiwa kuyo baba kuya umshumayeli umgabhi kwasekwaziseni nomkhokheli uManduli thina abantwana benkosane kaze abantu baseshowe sinabasenkandla sabanikwa inkosi inyanga yezulu yathi mgabhi namba yahamba bhasobe yathi Manduli namba hamba bhasobe siphethe umshumayeli sakwe sakwaMpungose enqamula ifunda engumshumayeli wethu enkandla liselihiva ngeli lingabuswa ngefunda saphatha umshumayeli wasekwaziseni kwaseKwaMpungose eshowe umgabhi saphatha umkhokheli uManduli eshowe singabasenkandla singakabikho lezi ifunda ngoba sifuna ukuphatha zonke wenqamula uManduli enkandla agibele imoto umgabhi umbone mhlambe kabili ngonyaka eThekwini ngiphethe undunakazi uMadlwayi ngene waseGBC enganginikela ku-23
ngihlangana nomgabhi ukuthi mshume nathi ibhuku lami nginikele ujabule mhlawumbe umshumayela umbonile namhlanje uma bethu bathi hayi khona sesibaningi manje akube khona ophakanyiswayo phakathi kwethu namhlanje bathi ngeke ngiphathe umfundo oqhamuka kule yankosi inkosi nenkosi ayibe nomfundisi wayo ewulaze lonakala ibandla laze lonakala isonto uma seliphethwe ngeyifunda bantwana bakaShembe amakhosi awu-18 enkandla uma ngathiwa inkosi nenkosi ayibe nomfundo utshuko kwaba nabefundisa abawu-18 enkandla ingane kwenye inkosi ithempeli linye kwenye inkosi amathempeli mabili kuzobe kumvangela umfundo wethempeli elodwa ngoba sifuna wala owakhelela inkosi sisakholwa siyasonda kodwa bona ngaletha ingcwele uma sesifake ezifundeni zamakhosi uthi uma kwakho ngensuku zokugcina uma esebambekile wathi Gumede wathi umfundisi uMathunjwa uma unike uhambe kuMathunjwa ukhoma uMathunjwa usendulinde eMandeni mina ngisenkandla mina ngiphathe unamba uMathunjwa uma kwazi sekhona wazwahamba ngiphethe uba uMathunjwa angishonga ukuthi angikwazi ukunqamula izifunda ngiyokhonza elangeni ngoba ngilalelizwe ukuthi ngiyakumfundisa kaShembe nangu uMathunjwa ehleli phambi kwami ngisuke enkandla ngiqhamule entubeni ngiqhamule eshowe ngiqhamule kwesakwaXhosa ngibuyela amatigulu ngize la eMandeni endulinde ngizokhonza kuMathunjwa engumfundisi wami ngoba ngikholwa kuShembe mina angikholwa khona ezifundeni liyonakala ibandla abefundisa abawu-18 enkandla abangabekwa nje 18 khona lapha ithempeli lilinye khona engemabili linye nje futhi esifundeni senkosi Nkosi yezulu nomhlaba ngesona imlomo Nkosi yasekuphakame yokubonga uthando ongithanda ngalo Shembe ngicela ungiphe nami uthando olufana nolwakho Nkosi yasekuphakame ngiyakhumbula umhla ka2 kaApril kwaloya nyaka mhla kwehlukana inhlokoni isithathu ngafika lapha sizokashoza impompoloza lapha ngabathe ngiyaqinisela hayi khona ngabona ukuthi ngeke ngilale kule yandle enkulu ngase ngiyizala ayifice lapha ithe qha yodwa ngayisola ngathi awayiphosa ubhukwini ushoza yedwa uzawukhishwa nami ngathi ngiphakathi ngabona eqhamuka umchunu lapha phakathi kwenhlasuthi kanti uhlezi ufaka imkhono lapha ngaphakathi kwemlenze ufihla imkhono eminyama bangamboni ukuthi umfundisi weseshoshele sezanene ngase ngithi kumfundisi unzame sethi usiyana uthe umfundisi lapho ushoze akuzokuba khonkonzo kuzohutshwa nje kuze ngathi ngiyacela mfundisi ukuthi akhulume aseluleka abantu ngikubona la umfundisi ngathi aseluleka abantu bayaqala abantu abanye babaficwe lesi simo abazi ukuthi uShembe kuzokwenzekani kusasa asibelule sibatshele wasevuma nangosi yakhe waseyivula inkonzo eseyivula inkonzo wabantu beluleka iyawakhumbula amazama nazaletha ingcwele engawakhuluma nguqe khona lapha ngathi bantwana bakaShembe kunamazwi akhulunywa inkosi yasephakameni ilanga emzini waseshowe insuku zokugcina kumfundisi uMadala wathi Madala wathi noma ngafa mina kodwa uShembe kayokufa ngoba uShembe kafi nathi size kuShembe ungafiyo nathi lindani ngoba kusasa lingashona sehlukene phakathi lingashona omunye umkakhe ngale indoda ingapha indodakazi ingale indodana ingapha nampela kwaba njalo ngangisho guqe khona lapha ngiyabonga Nkosi yamakhosi owangiphamehla izinto kubona uSimakade kwathi ngomsombuluko siseThekwini ngihamba namakhosazana uAnti uMagumede omkhulu noMadumo omncane siyothenga impahla zenkosi yafona indoda enye yathi uGumede usugijima phambili impela usiyothenga usuhamba phambili ngoba ubona ukuthi sekuyikho impela kuphelele na ngathi hayi kuphelele kimi yathi hayi sokhulunywa ngathi khulumani siyahamba siyaphambili ayibonge Nkosi
Kunjani namhlanje senebe? Sikhululekile manje sifatapekile. Ngoba nesibindi uma unoshembe. Ungabi neqedwe. Uma ungabona noma ngathi abanye ngane zami ngathi uma ngihlala phansi. Hlala phansi ulinde. Kuzokhanya uma usemnyama hlala phansi ungayindawo. Hlala ekhaya kwakho. Kunjani namhlanje? Uyashoda. Khona umuntu omfunayo. Owedlula lo phambi kwethu. Ake ngikuxoxele. Awu sahlupha isikhathi. Mana zaletha ingcwele. Sengibiswe isikhathi. Uma ephuma lapha ekhaya ngoApril odlule eqala ukuphuma emzini kwaGibisila unyazi lezulu. Uma eselapha kwaGibisila uhlezi lapha kuyothiwa uyanikelisa. Khona insizwa yakithi la eneminyaka ewu8 ingane ngayitholile lokhu yashada. Yayisithenye umfana wakithi lapha wathi kwabe awuhambe lapho onyazini uye kocela ingane. Hamba nje uselusha lunje. Yayisukuma lensizwa yakithi siyakhona yafika yacela baba sengineminyaka engaka abantwana ngibatholi. Yathi inkosi kubusizo bathola abantwana. Ayibonge inkosi. Amen. Namhlanje ikhona intombi. Ayibonge inkosi. Ngomhla ka-15 kuJuni. Ufuna muphi manje? Abantu abagcotshweyo. Nibathanda abantu abahluphekileyo, nibafuthumeza. Nibasondezekile. Njengomuntu onesona ungambandlululi kakhulu kumele nesona ngoba umgcotshiwe. Isondeze umpholishe. Akumbe khona uma evuma isono kuwe, masuhamba ubukisa ngaye. Ngoba wena ugcotshiwe. Uma noma ngabe ukuhlupheka lokhu uhlupheka umbeke eduze kwakho la. Eyangane yayisihlubuka ngoba ngayibona ukukhona sekuphelile kuwo. Kwake kwanenkonzo pheka umhlathuze lapha entembeni. Kavuka nathi ekseni. Zifakaza inkonzo zobonga ushembe. Zithi mina ngathola umfowethu. Ithenye mina senginensizwa. Yakhala ingane kababa kwaze kwabuhlungu kimi. Ngathi kwabo ukhalelana. Wathi bhuti angazi ukuthi mina uNkulunkulu ngenzeni. Bhuti uyangidonsa. Ungisemgidini ngiyasinda. Ungisesihlweni. Ungisekushembe ngiyaya. Kodwa mina ushembe kanginiki ingane. Abashumayelayo ngathi babihlela mina. Ngathi kwabe. Ngathi linda. Ngathi into enasikhasazo kwabe. Ngathi yeze yakhe ingane. Uyayazi ushembe ukuthi ufika nini. Ngangidonsa ngeyibopho ngibona ukuthi sekuphelile uthando. Ngithi soma phansi sihamba siyababa. Futhi uyohamba usina ngihamba umuntu ongasini mina. Athi bhuta nginalo ibhisho ukuthi nanti. Bhuta nginalo ukuthi uthi nantu. Emkithini. Sekuphele sengibona ukuphela amandla. Sebeyihleka abanye. Yathi ngile ngathi ayibhuti khona kade ethi kimi awubheke mina ngisindisiwe. Ngangena kwaJesu ngasindiswa. Awubheke mina nginemoto. Enesonto emhlane wena unayo imoto awubheke mina nginezingane wena unangane mina nginemali wena usebenzi siya phansi lento uzosindiswa. Ngathi kwabe ngathi noma ungane imali yonke ube billionaire uma ungena shemba unalutho uphofu. La ekhaya asize khona ukuzoceba. La ekhaya mazathengile kukhona abantu abasuka emakhaya bethwele ijubulana ekabhontshisi becaphuna emakhaya nempuphu bezodla emhlanganweni base bahambe bengazange bayidla inyama bomelizwi likaShembe lodwa qha. Wena manyama ungayidlili bonta ukholo ngoba ufuna ukuthosa kahle kunuke kahle. Khona bona nakho ngisuka udle endlini zabo. Namhlanje lesizwe ngayibamba ngihlala phansi. Namhlanje igona intombi. Ayibonke inkosi yasephakani. Ngathi igama layo kwabe ngathi lami igama engipha lona ngithi uzesuliwe. Ushembe uzesuli inyembezi. Bekulapha ekhaya ngomhla ka1 kungena umtethele abantu basezulwini sengiyama ngikhuluma ngonyazi lezulu. Hayi hamba uma uhamba. Asindawo abathola benkosi siphelele. Uma ngilapha ngikhuphuka ngizongenisa umthethele kufona umkhokheli wangaphezulu lakithi wasethempeleni enhlala kahle uthi mfundisi ngisikele umuntu lapho utholwe ngengubo uvele washawa yizistroke inyoka uqobo lwayo.
kufika omunye futhi wakhumete ngapha eshowe okani ubaba umshumele ukhumete wathi mfundisi umothola ubaba uzungibikela ingane nginengane egulayo isempangeni ekuthiwa ine-cancer izobhuthwa zomphinjweni ekufakwe ipayipi wawusungena umdedele esememeza umvangeli umdluli imemezelo ngase ngakhokhoba ngathi ayibona inkosi ihleze emnyango ngase ngishendela ngathi cha ngeke ngilunge ngoba lo muntu uyafa edokodweni ngase ngiqonda kuye sengifika ngibaba kukhona inyoka lapha edokodweni yonkosikazi ufika usuke ezweni lakithi uthi ushawe istroke inkosi akakwazi ngisho ukuhlala ngase ngibika le nkosana ukuthi izobhotshoza emphinjweni ifakwe ipayipi yayisithi inkosi yasophakameni unyazi lwezulu landa amanzi namafutha ngikhuluma indaba yizolo landa amanzi namafutha ngase ngithola ingane lapha ngaphakathi kababa eyaba nesihesi simangaliso akho amafutha lapha akho amanzi yonke into esezansi yakijima ingane yomfana yawufuna amafutha ezansi ingane kababa ngapha ehamba yabuya namanzi ngale emva kwezindlu ngawasa afika busiswa ngawathumela emadokodweni leyo nkosikazi yayisinyoka namhlanje ihamba ngeenyawo leyo nsizwa bebhotshoziwe mhlambe khona phakathi wenu ufunane ke manje uzosikhomba kumbushembe okwenzeni impilo shembe uzosikhomba kuye ngoba nango wethu uphelele sicebe kakhulu sinone ngaphakathi kwendlanzi noma singebe namali noma singebe zigwili ngoba sinoshembe sicebile nangu umshumela ungithi sikuthi ngolapha uthi ungithi uyafa ungithi ubulawa yini ngathi ngiyafona ungithi akhulumeke ngathi hayi fundisa akhulumeke uyafa ungithi ngathi awu nawu ngithi efa uyafa ungithi isabatha ngase ngithi lapha enkonzweni ngathi hey ngoba ncwele kuqale sithandaze nangu umshumela ungithi ngashone ngekho namhlanje kanti usemtholile umfundisi unzama wamselinda mhla kuvala umhlangano uyafika umfundisi abantu baqala umgwaqo imoto ayikwazi ukuhamba usayayalela ungithi usayafa uthi ngibhinqa ibheshu ngiyaphethuza phela ngithi mina ubhinqelele ukugula uthi kwakuyisabatha ngathi ngibhinqiseni ngoba kaze ngelethempeleni ngalibhinqile ibheshu wamthisha umkakhe wambopha wabosha umkakhe engasakwazi bibo wathi isabatha angaze ngisabathe ke ibhulukwe wasefika umfundisi unzama esesike sembutha emjintshele emotini omphikesele linda uthi wathi uma sengelinda konke hayi nyaso yeke ngifike baba sengiphelile yaze yafika imoto ngaphakathi uthi yangena inkonzo iphakathi imthandazo okulala hayi kwezokala kubaba ngaphakathi ukuthi hayi nangu ngide emotini yayisiphuma into yasezulwini yaya kuyimoto ma hey webakithi kodwa kanti nifuna ezulwini yini ngijijizele uthi ayisiqonda khona emotini yamfika ungide seyalela esehlula ipele yakwelizayo yathi kwenze njani athi amafutha mfundisi uthi ayisebuyisa amafutha leso wabusisa uthi ayisibuka iwashi sikhambisini manje iyasha inkonzo kalokuthandaza zokulala athi wena hamba upheka amanzi wena ngani hamba upheka amanzi ithi ingane ziyaziya iyabuka phela isabatha ubaba ubone kahle ukuthi isabatha wathi ampheka amanzi ngesabatha isabatha lingaphumile kusho umnikazi wesabatha yabuza inkosi uJesu yathi mbongolo yakho ungayiyeka yini mayiphoseke emgodini ungayikhiphi ngoba isabatha na wabuza inkosi uKristu biza amanzi wena ngani yahamba ingane yawupheka amanzi yasha inkonzo yokulala nangu unzama namanzi namafutha ubabumila uthi mfake mhlise uthi ngawadlisa kwephalishi ngaze ngabona ukuthi hayibo nanga amafutha engasehle emphinjeni akasho ubaba ukuthi mani ekutheni mnini ewadla ngesipunu hayi ngemva ewadlisa kwesishayeko nenzani bakithi singalibala indaba yabantu kodwa sibala indaba ungezwani kwethu indaba kaShembe ingaka kodwa abanabantu encane ingaka indaba kaShembe yayisibuya ingane namanzi ayathunqa amanzi uthi kulela ubheke phezulu emoto udla amafutha lo uthathe kwembonda amanzi
umuntu uzowafaka kanjani emanzini ebila ngoba amanzi ayashisa wawufaka phakathi umuntu wolo manzi abila uma ngongithi mina umshumayini lo wasenhlalakazi obehamba ngoba kwafanele ngomhla ka25 kuleya nyanga ka-Agasti ka-June bafuna simfihla ngalelo langa ayisefika amanzi ngojeka sefudumele usefaka umnuko lwamanzi wathi waphuze wathi hawu amanzi ayabila ngizokwathi waphuze uthi ngawaphoqa amanzi ngeze ukuthi ayikhona umi la hawu bantwana benkosi hawu hayi silinuka isono kodwa esengenza ushende singamboni ngenzuku zokugcina uthi kwathi lapha ewafu hayi wathi hamba nawo la nohambe nwaphuza ngendlela uthi ngajuluka into engayazi waba amanzi ibhishu te ngathi ngikhumbule enkosikazi wamqanqa ibhishu nesinene uthi ngabona ukuthi ngiyafa manje sengibulawe namanzi waphila ungidinanga ehlezi lapha etempelini ayibona Nkosi yamakhosi siyakuthanda baba ngoba unokusindisa cela isibusiso baba ushemba sikhumbule Solobe kulo ncwadi yakho nje Nkosi oloba kuya abantu bakho bathandayo noma bengafanele kulotshwa noma benezono uma bathanda wena Nkosi uyabaloba khumbula abantu bakho Nkosi engibabona besebenza umsebenzi oxakile egcini beklina ama toilet hawu Nkosi hayi bantwana benkosi kulukhulu ukufika kwashembe kulukhulu ukukhona hayi kukhona abantu abasebenza umsebenzi ojule kabi lapha ekhaya abantu nama-toilet ebusuku nasemini amakhosikazi emizi yawo angadingeli lutho azofuna ushembe kuphela koya abakhethiweyo impela bangene ema-toilet bafaka amaglavu bashone bathi shi babadabe benza yonke into athi sifuna ushembe Shembe bakhumbule laba bantu. Amen. Ubakhumbule Nkosi ngomhla ugcina noma ngabe banazo zibomvu shembe ihlanzwe zibe njengedwa. Ngangabona lapho simlapha ngaphandle kwafika umafiki sene Nkosi uthi Ngiyamazi umafiki unompilo. Simlapha sento bongena inkonzo yasekuseni. Wafika umafiki wathi umafiki wenhlala ukuthi kaBombela. Akade ngisize. Ibambe lama-toilet niwabeke lapha ya ngasendlini yabefundisi. Ngathi hawu noma umafiki uthuphile kahle ekhaya kubantu abagqoke kahle kanje ukuthi ababamba ama-toilet nesabata ngathi ngizoke ngibona ukuthi ukhona lozokwenza lokho ngabona insizwa zasezulwini zabeka phansi icephu zabeka phansi ihlabelelo zadumela ama-toilet ayizawabeka lapha ya ayibongwe inkosi ngathi hawu shembe kanti basekhona abantu abakholwayo kanti kuleli bandla abangabheki ukuthi usho ubani uyini yena ababheka ukuthi uthule ushembe lo uma ekhuluma kanje Nkosi yezulu nomhlaba ngiyabonga Nkosi enkulu yasephakameni la umazi uNkulunkulu angiphe wona ngicela ukuncipha ikhulu inkosi yamaNazaretha pheke imibuso yonke khona emhlabeni ubatshaza igama lakho lodwa Nkosi kusisi silayo amen Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi Nkosi ibusise Ngisabathatha sekuseni ngesihlabelelo se-15 sizucela umshumayeli Khuzwayo wakhona lapha ekhaya asona lesihlabelelo Inkosi ibusise Inkosi ibusise ukupama kwabangcwele In the Bankuloo.